hayi azubani ushisa umuzi kangizwe, hayi osibali nje osibala amakwerekwere ngoba kuthiwa wahamba iyona shisa umuzi kangizwe. Kusiyo uRamaphosa ushisa umuzi ngangizwe hlangene nabamhlophe. uRamaphosa phela ngixoxela uneyinkabi uRamaphosa, inkabi leya naye uyinkabi uRamaphosa. Thumela inkabi zakhe athi zoshisa lo yamuzi. Babanga ubukhosi benongizwe. Babanga ngopresident. uRamaphosa wavulela abantu bakufika bangaphandle wathi abavulela bangene ngapha eSouth Africa. Mabehamba abantu bangaphandle noRamaphosa nimbali la yakahamba kusiyiwa la asinawo umuntu onje ethini eSouth Africa isizwane lesi akusiyiwa la akahambi. So ulwela bona ngoba eshisa umuzi kangizwe nje ulwela laba. Futhi uRamaphosa uthi yena usazoqhubeka iphathi eSouth Africa ngenkani kayindawo. Ngithi mina simketuleni uRamaphosa azivoteleni ukumkhipha esikhundleni uRamaphosa. Ngizoyisola mina ngafuna ukuyenza lento engimtshela yona. Angithi yabona wenzani? Ushisa umuzi kangizwe. Akhona kuyisola lokho. Hlaleleni nalomuntu la. Ngoba lo muntu lona uyasidayisa kwabamhlophe lo. Basebenzisa amakwerekwele mabelwa nathi futhi. Lo muntu lona senikhohliwe lo muntu lona ukuthi cishe safa ngeCovid thina. Ukuba amathuba emisebenzi nje ayitholakala njengabanye babefa ngeCovid ngabe siyamthanda uRamaphosa. Kodwa wasiphelisa ngeCovid. Akazange ayivale ingcelo uRamaphosa. Anithanda lo muntu lo. Senikhohliwe. Inikhohlwa kalula. Lo muntu othaka vala imingcele ukufa sekungaphakathi eSouth Africa sebebhubhile abantu kwathiwa kuvala imingcele. Kodwa uZuma kwathi uma kuze ibhoro wayivala imingcele akaze sifike leso sifo la. Izifo eziningi uZuma uzivikele kuzo. uRamaphosa isiphi isifo azivikele kuso? Kaze niyobona nini ukuthi usathane lo?